omunye uzothi anganakubhaliwe nje ukuthi khona uJesu. Lithi iBhayibheli ungukulunga. Abazalwane lokho kulunga yikho phela abazalwane lokho kwenza abazalwane owesifazane waseSamaria elithi izwi lenkosi uyafika akakwazi ukulunga. Awubazalwane kwafika ukulunga lithi iBhayibheli kwakuswelekile ukuba ukulunga. Cela ungise ngomoya, cela ungise ngomoya, cela ungise ngomoya. Kwakuswelekile ukuba ukulunga kudabule eSamaria. Hayi ngoba kupholite ukulunga kwathi ngiphuzisa manje. Kwathi ngiphuzise awulalela ukulunga bafethu ezozehlisa kuwe nje ungalunganga elokho ncencencenga athi ngime eminyango nyanqonqoza bazalana nilalele nje ukulunga kulandela into engalungile ukulunga kuzodabula ethaveni kulanda umuntu ophuzayo ukulunga rooted in Christ, driven by mission, which is to make disciples. Wenzani uJehova umlilo uvela uyehla same time uzukhotha ngisho amanzi aye kulo msele koma kwathi geqa lithi sikaNkulunkulu abantu bonke laba babememeza uBhali bathi impela lo uNkulunkulu uyo kumele ukhonze uyo kumele ukhonze. Hallelujah. Isihloko esalendaba sithi ukukhululwa sekusondela. Hallelujah. Ukukhululwa sekuyasondela. Okukhulula kuyasondela bazalwane. Uthi ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Nina enimfuna uJehova, bhekani kuluyidwa lenaqhezuka kulo nakuyo imibhobo yomgodi nakhishwa kuyo. Haleluya bazalwane. Uthi uNkulunkulu ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Haleluya bazalwane. Kanti ukulunga kuyalandelwa bazalwane. Omunye uzothi angani ngilunge nje ngokwemvelo kanti usekhuluma ngakuphi ukulunga. Haleluya bazalwane. Ikuphi lokho kulunga osekulandelwa. Haleluya bazalwane. Uthi ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Nina enimfuna uJehova, bhekani kulo idwala enaqhezula kulo. Ngilaleleni nina enilandela uJesu. Sengisho ukulunga yakhe. Mhlawumbe omunye ebekhuluma ngokuthi ukulunga kwemvelo. Mhlawumbe aka understand ukuthi uzokhuluma ngani. Mhlawumbe nje usho ukulunga ngani nami ngilungile. Angani nje ngazalwa ngona umuntu, angibulali umuntu, angithuki umuntu. Ngilaleleni nina enilandela uJesu. Khuluma ngokulunga. Nina nimfuna uJehova. Abazalwane omunye uzothi anganakubhaliwe nje ukuthi khona uJesu. Lithi iBhayibheli ungukulunga. Haleluya. Omunye uzoyibuza ukuthi usekuthatha lokho kushoyo bazalwane. Luthi uyinkosi elungile. Lithi izwi lenkosi wathi angonanga lutho engenahlazo wenziwa isono. Haleluya. Lithi iBhayibheli wayingonanga lutho wabethelwa kanye nelelesi inkosi yokulunga. Ilande mina nawe. Ngilaleleni nina enilandela ukulunga kunguJesu. Nina nimfuna uJehova, bhekani kulidwala enaqhezuka kulo. Awubazalwane kanti saqhezuka kulo. Awukanti savela kulo bazalwane sitshela izinto eziningi thiwa sivela kuphi sivela kuphi sivela kuphi kanti bazalwane sivela edwaleni elinguKristu Jesu. Haleluya. Lalelani lelodwala lalela lo uNkulunkulu njalo okwazi mayifika emuntwini ashintshe impilo yomuntu. Ngilaleleni lalelani ukulunga kwami. Lalelani ukulunga kwambazalwane ngoba kwemvela kusizi lutho ngoba kwemvela lithi izwi lenkosi kufana nje nezidwedwe eziyakushiswa ngomlilo akusebenzi lokho. Silalela ukulunga kunguKristu Jesu. Abazalwane umntwana kaNkulunkulu ekhuluma wathi alibethi icilongo ingekho into ezayo noJesu akamemezeli afuna ukuthi simlalele ingekho ingozi ezayo ngoba ememezela ukulalelwa bazalwane ukulunga kuhambe kwabona phambili. Kwathi khona into eza ngamafu kwathiwa khona into eza ngamafu wayesezomemezela wathi lalelani bantu bami abalandela ukulunga kwami nginibonile nehlaleni ukulunga ningakulahlela ngeceleni ningakubekanga ngemumva kodwa nabona ukulunga nakulandela njengenkomo zaseBethshemeshi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Lezi inkomo bazalwane zayingayihambeli. Mhlawumbe omunye ayizothi ayibo inkomo ziholwa yini? Zayiholwa ukulunga.
sayilandela ukulunga inkomo, sayilandela ukulunga abazalwane, sayingeke ikwazi phela inkomo lezi ungagudluki kwesokhohlo nakwesokunene kwasho ukuthi ukulunga kuphambili kuhlele emva amagebhugebhu. Laleleni bantu bami abalandela ukulunga kwami, laleleni nina nimfuna uJehova, nina bazalwane ningalala ubusuku nemini, nina bazalwane nikhetha ukudelelwa, nina bazalwane nikhetha ukuthukwa, ngilaleleni. Khona into eza ngamafu, khona into ezonga ngamafu. Sizomemezela sithi ukukhulula kusondele, sizothi ukukhulula kusondele. Akamemezela uNkulunkulu engabonanga lutho, kodwa ubonile ukuthi khona laba abagijima emva kokulunga. Bazalwane umuntu mayelandela into akalibela athi ngibheke naseceleni benzane eceleni ake ngiqalaza ukuthi kwenzakalani. Umuntu mayelandela into wenza sure ukuthi into ingamphunyuki ingazimdukele, utholakala ilandela ngemuva athi ayokulunga ngilandela wena ngoba mangingedwa ngiyothuka. Athi umhlabeleli ngiyahluleka mangingedwa, ngiyahluleka mangingedwa. Kusho umuntu elandela ukulunga, abantu benga understand thi impilo yakho wena sayiqondi. Landela ukulunga. Ngilaleleni nina nimfuna uJehova, bhekani kulo idwale naqhezuka kulo, nakuyi imibhobo yomugodi nakhishwa kulo. Bazalwane ngike ngasho ngathi uHadela isihlalo sobukhosi sizalwe ngegazi lika Jesu, sizalwe ngamanxeba. uJesu lento ayenze esiphambanweni bazalwane kwakulinda kwakulandwe mina nawe wayeyazi ukuthi ukhona ubani ozobheka ukulunga, akulandele noma isimo singavumi, akulandele inkinga zikhona, akulandele bemthuka, akulandele bemdelela, amlandele phikwa eshiya ngabangani elahlwa ifamily, alandela ukulunga. Bhekani kulo imibhobo enaphuma kulo, sazalwe encebeni, saphuma embhobeni, saphuma enqebeni likaKristu. Bazalwane, abazalwane lelo gasi elagobhoza lalande mina nawe, sasingeke sikwazi bazalwane ukwazi ukuyihlukanela nezinto, sasingeke bazalwane ukwazi ukuyinqobela thina, kodwa ukulunga kwakhetha ukuhlatshwa, kwabhobozwa kungenasono kungenalutho. Ngenxa yami nawe sivela lapho, sivele enqebeni, sivele enqebeni, sivele enqebeni. Asivele ezintweni esishelwe ngazo, asivele ezintweni bazalwane esishelwe ngazo. Ubona izimo sezishikela, ubona izinto sezishaya, okhomba ukuthi asiveli khona. Sivele embhobeni, bona izinto. Hawu, angani mina bengithi ngibhekile nje, angani ngiyalandela mina ngezwe kuthiwa kulandela ukuthi ayi mina ayi mhlawumbe umzalwane, ayi mina ngakuyeka ukukholwa, ngakuyeka isomzalwane othile ngase ngimbukile ngambone ngayenza insindiso, ngakuyeka ukukholwa. Awubazalwane ngifuna ukukhuluma nomuntu othi mina ngakuyeka ngangibona umfundisi wami. Lithi ngilaleleni nenilandela ukulunga, hayi bazalwane akulandela umfundisi, hayi bazalwane akulandela usisilihle, hayi bazalwane akulandela uMamkhoza. Haleluya, ngoba uMamkhoza umuntu ngelinye ilanga uyombona ejika. Landela ukulunga. Hey, angifuni ngisho kuye esontweni, hayi mina ngisaya esontweni kusho umuntu edukisa abanye, athi mina ngisayi lapho ngaphoxeka kakhulu bangihlubula. Wawulandela bani kanti? Wongalandela yini ukulunga? Wongalandela ingane ukulunga? Ukulunga kusoze kwakuphoxa, ukulunga kushiyani. Uthi noma udlule emanzini amaningi ngiyakuba nawe, lapho udabula emlilweni angikushiya. Abazalwane ukulunga kushiyani, abazalwane ukulunga kushiyani. Inkinga ujike walandela abantu, inkinga ujike walandela umfundisi. Abazalwane ukulunga kushiyani, abazalwane ngiyamemezela eDandi, ngimemezela ukulunga ongashiyani, ukulunga kushiyani. Hayi wena ujike walandela abafundisi, into yakho nje ihambilale nje ikusithekele, angani kuyakulahlekela ukukholwa ulandela abantu. Nina nilandela ukulunga. Hawu Jesu, haleluya. Ngokuba uJehova uthi bhekani kuAbraham uyihlo nakuSara owanbizayo, ngokuba eseyedwa ngambiza ngambusisa ngamandisa. Abazalwane, alishizwe lenkosi
ukuthi khonzana uAbraham. Mhlawumbe abanye bayaphambanisa lokhu nithi nokhonza amadlozi, lokhu nithi nizenza izinto niphatha uAbraham lana. Hayi bazalwane lithi bhekani. Abazalwane bekufunakala inkambo, silandela inkambo yoAbraham. Elithi izwi lenkosi uAbraham lalingekho ithemba nesizalo sakhe kwasecaca ukuthi abantwana akasayi kubathola, kodwa lithi izwi lenkosi wakhona ithemba lase lavele labasendulo. Silandela lokho, awusilandela lokho, awusilandela lokho, awusilandela lokho, awusilandela lokho. Amadoda ama athi noma ke bazalwane kungasekenzakalanga kodwa kuyokwazeka. Silandela lokho kulunga, asiwakhonzi kodwa siyabheka. Abazalwane bakhona yini ababheka kuinkambo? Abazalwane bakhona yini ababheka kuinkambo? Akuthiwa ngiyambuka usibani bani Nkosi yami, ngiyabheka uyihlo. Ubizwa ngoyihlo ngoba uhambe kahle phambi kwethu wakulandela ukulunga kwaze kwaphelele. Bakhona yini bazalwane ababheka kuwo? Kuthiwa nje siyambuka usisilihle elalikhona sijika naye, awelale vuka. Abazalwane noma sesendlini yakhe yedwa ethi angibona umuntu akho mfundisi akho lutho, kusho ukuthi into yaba nje ukulunga. Ithi akunandaba nomfundisi mina, kodwa khona obuke kusithekeni abantu bengabona. Khona osola khazela lali, khona ndoda ebuka ubusuku nemini. Ilaleleni nilandela ukulunga. Awukuyini lokho kulunga? Hayibo bazalwane, khona mhlawumbe uyibuza ukhuluma ngani? Abazalwane lokho kulunga yikho phela abazalwane lokho kwenza abazalwane owesifazane waseSamaria elithi izwi lenkosi uyafika akakwazi ukulunga. Awubazalwane kwafika ukulunga, lithi iBhayibheli kwakuswelekile ukuba ukulunga. Calungise ngomoya, calungise ngomoya, calungise ngoba kwakuswelekile ukuba ukulunga kudabule eSamaria. Abazalwane kuthema kudabule eSamaria, abazalwane kwadabula ukulunga. Kwasho ukuthi owesifazane akaqonde ukuthi ufike lokulunga. Mhlawumbe nawe uqondanga, awuJesu awulaleli iphutha silibeki kuwe vele ubungaqondi kahle nowesifazane wengakwazi ukulunga. Kwadabula. Hayi ngoba kuphola yithi ukulunga. Kwathi ngiphuzisa manje. Kwathi ngiphuzise. Awulalela ukulunga bafethu. Abazalwane into elungile izehlisa entweni engalunganga. Ezozehlisa kuwe nje ungalunganga. Elokho ncencencenga athi ngimemnyango nyanqonqoza. Bazalwane nilalele nje ukulunga kulandela into engalungile. Ukulunga kuzodabula ethaveni kulanda umuntu ophuzayo. Ukulunga kuzodabula esifebeni kuthi hey wesifebe ngiyanqonqotha. Nithi awazini ukuthi umzimba wakho uyithempeli kaNkulunkulu. Ukulunga kuzodabula kumahosha. Othi ngineminyaka ngidayisa mina ngiyanqonqotha ukulunga. Kuyaphambana. Mhlawumbe wena ubungeke unokhe, ayibazalwane uzothi ayilo wesihlaza ebengadayisa kanjani ngomzimba. Kuthi ulunga ngimemnyango ngiyanqonqotha. Ozayo makangivule. Kwadabula ke. Kwadabula nokwesifazane waseSamaria. Uzwakala wesifazane waseSamaria mexoxa nokulunga. Athi wena umkhulu yini kunoAbraham? Abazalwane ekhotha lo lesibukela kuye kuba ungazuthi basubamba into kalihle uze umuntu ekushumayeza sekufika ukulunga uthi umkhulu kunosisilihle oshumayeza esontweni, umkhulu kunobamdlovu umfundisi wami uzumbuze kanti sekufika ukulunga uqobo. Hayi wayinga understand naye wayibuza ukuthi umkhulu yini kunomfundisi wami, umkhulu yini kunobaba uAbraham ebuza ukulunga. Uthi maye kubuza ukulunga, hayi nithi ukuthi ukulunga iphi indoda yakho? Hayi kuqala ekhanya, hayi wena ungumprofeti. Abazalwane lalela into engalungile, awuyilandela into elungileyo. Abazalwane lalelani, abazalwane wakwanokha nakweyami impilo wathi mayengena ngathi wena umkhulu kunezinto zasekhaya. AwuJesu ngombuza ngathi umkhulu yini nobaba omkhulu abasekhaya, ngathi umkhulu yini kunomjolo wami. Akunokho ukulunga, kwakunokho ukulunga. Kwanokha uzwakala kumtshela ukuthi iphi indoda yakho. Athi anginandoda mina. Mhlambe na uphikile uthi hayi mina Jesu angikwenzi lokho, mina hayi angikwenzi lokho ngcono. Hayi ukhuluma nobani? Hayi leli izwa lisho kimi. Kusho umuntu. Hayi likhuluma nosibani fanele bephenduka impela. Lalelani bazalwane. Hayi lisho kuwe sibani, hey nimzwile uNkulunkulu ekhuluma nobani? Hayi iphi indoda yakho anginayo. Mhlambe uphikile uthi vele usho kahle ngoba nale unayo akusiye yakho. Lamadoda amahlanu nawo
vele usho kahle lezi inkingo nazo azizukulungiswa yilento obhekene nayo. Usho kahle vele lapho ohleli khona kukho ukulunga. Ala engalungileyo abazalwane, sacela ngizwe ngomoya. Iqala into engalungileyo ivula amehlo ithi wena ungumprofeti. Abazalwane nakho ukulunga kuzongena emntweni ongalungileyo. Abazalwane ngicela kuseke kanjalo, ngicela kukhanye kanjalo. Wena ungumprofeti, uJesu uyazembula abazalwane. Wena ungumprofeti. Hey, qhubeka inkosi yamakhosi izembule. Abazalwane theme emtshela kwazakala kushintsha into engalungile ibuyele kulungeni. Abazalwane khona into enjalo kwazwakala thina olihle ifebe kade zima abazalwane zibamba amadoda abantu sizwakala sithi simtholile okwazi ukubamba isibelotho sentombazane, simtholile okwazi ukuhlula intombazane, akwazi ukusibamba isimilo sakhe. Segijima umuntu oyomemeza thawelihle wenza ngana ngiyagijima abazalwane. Ngithi ayibazalwane ngathola okwazi ukungihlukanisa nakho konke. Nkosi yokulunga ngamemezela nawe sakhona ithuba, sakhona inkosi yokulunga. Sengamemezela nawe shintsha impilo zabantu, sangamemezela nawe uthi ukhona okwazi ukwenza konke, ukhona okwazi ukwenza ukulunga, ukhona ofica into engalungileyo ayilungise. Lungile yena, lungile yena, lungile yena, awulungile yena bazalwane. Sasingeke sifice bazalwane izinto ezifana nathi ngoba sayingeke kwazi ukushintsha. Kufanele kube njalo. Khona bazalwane angazi noma ubaba noma okwakhuluma ngogesi ukuthi makuzoqhathanisa ogesi fanele afice upositive noba kuze kuphume bani bazalwane. Kukhulunywa nje ngento enjalo ukuthi fanele uNkulunkulu akufice impilo yakhe iphambene. Mhlambe wena ulande nje usayivele kulula ukuthi ukulunga ungakulandeli. Ngilande vele mina khamba kahle. Hayi mina lento yasekhaya mina ngingazi nje ngakhula ngaze ngone umuntu lento ade ngikhuluma ngabazalwane. Mina ngihluphi umuntu nje. Fanele ukulunga kufica ungalungile ukuze kuvele khona. Haleluya. Ngiphindwa ngimamkhosi ngameni likaJesu. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Uthi bekani kuAbraham uyihlo nakuSara, uSara wanizalayo ngokuba eseyedwa ngambisa, ngambusisa abazalwane, ngamandisa. Noba Mdlovu babiziwe. Sengizocacisa oba Mdlovu babiziwe. Babusiswa abazalwane. Bazalwane kuthiwa sibheka abantu abanjalo akushonga ukuthi asase sibakhonza. Into enza ukuba silahlekelana nokulunga sithina sesibakhonza nje. Hayi mina ngizwa kahle mangamanga usisilihle. Hayi mina ngimuzwa nje ubhuti inkosi nathi usuke sethini. Hayi bazalwane namhlanje inkonzo ayizwanga. Uma mzwane bengamanga mina ngiphume ngabusisekanga. Khuluma. Onendlebe makeze umoya lokho akushoyo emabandleni. Haleluya. Uthi uverse 3 ngokuba uJehova uyakuliduduza iSiyoni, asiduduze aziduduze zonke izindawo zalo ezichithekileyo, enzihlanelalo libe njenge-Edeni, noqwathulelayo lube njengensimi kaJehova, injabulo nentokozo. Haleluya. Kuyakufunyana khona ubonga nezwi lokuhlabelela. Haleluya bazalwane. Masike sabheka kuye khona into eyokwenzeka, induduzi yofunyana khona entabeni yaseSiyoni. Athi kwenye indawo ngimisile abalindi phezu kwakho Jerusalema, ngimisile izingange phezu kwakho leJerusalema, abalindi abangekuthula ubusuku nemini. Lize lakhiwe iJerusalema. Athi umuzwe ndumiso uzwakhiwe emhlabeni. Khona abantu abangathuli ngathi bazalwane. Sometimes ungayitshela ukuthi ayamandla ami nje. Hayi mina ngiyenza izinto zenzeke. Khona abalinda abamile. Khona abangalala ubusuku nemini. Khona abantu abalilela wena uthi uNkulunkulu bamba ubani. Simbonile uNkulunkulu umsebenzisa ngamandla, angabe saphunyuka ke kuwe. Khona umuntu omile nje ethandazela athi siza impilo kabani. Khona ngelinye ilanga yakududuzwa. Khona ngelinye ilanga yokusula inyembezi. Khona ngelinye ilanga kuyobuyisela abazalwane lithi izwi lenkosi uyabuyisela konke okudliwe isikhonyana. Khona ngelinye ilanga uyobona inkazimulo. Ngelinye ilanga zonke izinto ezikulahlekele athi ngiyakubuyisa kuphindiwe. Khona abantu abamile bemele wena
ethenza ihlane libe njenge-Eden noqathulo libe njengensimu kaJehova, injabulo nentokozo kufunyanwe khona. Zonke lezo zinto mhlawumbe unenxokozelo, mhlawumbe ukuthula unakho, mhlawumbe vele uyasho ukuthi hayi akazi isimo engibhekene naso. Moke walandela ukulunga, uyafunyanwa ukuthula. Moke walandela ukulunga, konke kuyazenzakalela bazalwane. Asishikashekeli ngamandla ethu, thina nje sathatha ijoka lethu salilahlela enkosini, athi nithathe lami ngokuba lula. Injabulo ibisifunyanwa, ujabula izimo engathokozisi. Athi umzalwane efakaza, wena uzuyitshela ukuthi ujabule kanjani lesimo akakhuluma ngaso, kodwa kwaphambana. Ingakho kuthi abantu abasindiswe bayagula. Sithi sishonelwe la eCarbon, uyabona nje bazojabula. Abazalwana angani wena wafunyelwa intokozo kuwe, angani kwahlala inkosi yokuthula kuwe, angani wafika indoda yokulunga yabheka phambili. Abazalwana indoda yokulunga iyakwazi ukusihlolela phambili ukuthi khona ini. Lithi izwi lenkosi uma befa befele enkosini bayakuvuswa ngelinye ilanga. Into esenza ukuthi sijabula ngoba sisuke sizohleka umndeni, hayi ngoba sisuke sizobukisa ngabo. Siyaqonda ukuthi mabehambe kuKristu abahambanga laba siyobabona ngelinye ilanga. Iso leso sizathu esenza ukuthi noma sifike emncwabeni sithi uyadumiseka Nkosi yamakhosi, sithi akekho njengaye, besizwe sisho haleluya. Thiwa ngabona ekhaya kushoniwe nje, hayi bantu abasindisiwe kanti banjani. Hayi bafethu, sathola indoda yokulunga ekwazi ukuhlola phambili, ekwazi ukusibukela ekhaya ukuthi kwenzakalani. Ithi masingadabuki njengaba abangazileyo, njengabantu abangalazi iqiniso, asidabuki thina. Mhlambe kwesinye isikhathi unokuthi ngi-understand nje into abasindisiwe egameni likaJesu. Sathola indoda yokulunga, into yethu ihamba nje kulungeni. Ngelinye ilanga nje ngeke usifice usizi lethu sidabukisa, sibonakala ukuthi sineyinsizi. Uzozizwa nje sifakaza uthi awukanti usisilihle ube wandlula kule nkinga yami. Ngathola indoda yokulunga. Haleluya. Uthi ngizweni bantu bami, ningibekele indlebe nina sizwe sami, ngokuba kuyakuphuma kini umthetho ngibeke ukwahlulela kwami kube ngukukhanya kwabantu bami. Athi verse 5, ukulunga kwami kuseduze. Abazalwane, nayi le ndaba engiqale ngakhuluma ngaqala ngayo eqaleni, ukulunga kwami kuseduze. Haleluya bazalwane. Nayi indaba uthi ngizweni, kanti silandelwa kangaka nje, sihlangana njalo. Thiwa namhlanje siyakhonza nakusasa siyakhonza, asiphumuli kanti thina siyophumula nini? Kanti kwenzakalani namhlanje futhi sisazoshunyayezwa? Sishunyayezwe into eyodwa ukuthi kuziwe, ukuthi kuziwe. Uthi mani kulalela nokulilalela niyakudla okuhle kodwa kwezwe. Uthi ngizweni bantu bami, ningibekele indlebe nina sizwe sami, ngokuba kuyakuphuma kini umthetho ngibeke ukwahlulela kwami kube ngukukhanya kubantu bami. Lithe encwadini yamaHubo lithi uJehova yakhule uma kusukela ekseni lize liyoshona ilanga bazalwane, lithi ubiza umhlaba. Ngake ngalibuka izwi lamaHubo ngithi weNkulunkulu, sometimes sithi awukhulumi, hayi ukhuluma nje nomama Mkhoza naba bethi babona isambulo, babona ukuthi osisihlanhla naba besitshela ukuthi ayikhona ezwa ngama, awukhulumi. Lithi uJehova yakhuluma kusukela ekseni, shothi thatha ukusa lize liyoshona ilanga. Kuchaza ukuthi uNkulunkulu akathuli, ebedinga umuntu onendlebe, ebedinga umuntu ozomuzwa. Kahle kahle sishode ngendlebe, sishode nje ngendlebe okumuza ukuthi uyakhuluma. Sometimes lento esikhuluma ngayo yokuthi uyakwazi ukusipopelela into engaphesheya asishele zona, silalelile sambheka sathi uNkulunkulu sizokulalela, sathi sazisa indlela zakho, sathi sazisa imendo yakho, asishele isikhathi esikuso. Bethi bedideka abanye bengazi kuthiwa kade kushiwo thi uJesu uyabuya. Lithi iBhayibheli ukulunga kwami kuseduze. Kade kuthiwa uyabuya. Hey bazalwane, ngeke abasiyeke siyamemezela namhlanje, noma ngabe ubusumuntu osukuzwile angathi ubungathatha serious. Ukulunga kuseduze, ukulunga kuseduze. Abazalwane ngithi uJesu useduze bazalwane, uJesu uyabuya masinyane, uJesu uyeza, uyabuya uJesu, uyabuya uJesu, uyabuya uJesu.
Simemezela ukubuya kwenkosi, simemezela ukulunga bafethu, simemezela ukulunga ukuthi kuseduzane, okulunga abazalwane, akuzile ukuzolanda abantu abasemasontweni, akuzile ukuzolanda abantu ababuthene ngokuthi isonto lakithi likhulu, kodwa ukulunga kuzolanda ukulunga, ukulunga kuzohlangana nokulunga. Njengoba kuseduze nje kufuna abalungileyo, njengoba kuseduze kuzolanda abalungileyo. Ngeni nantonye engcolileyo, angeni nantonye la siya khona abazalwane, angeni nantonye la siya khona. Memezela ukulunga, memezela ukulunga, memezela ukulunga kuseduzane, memezela ukulunga kuseduzane, memezela ukulunga kuseduzane. Noma ngabe kuthiwa ubungakalungi, usenethuba bazalwane. Mangabe usekhona umphefumulo, lisekhona ithemba, usengashintsha, uJesu akulungise, ngoba kuzolanda abalungileyo. Kulunga kwami kuseduze, kulunga kwami kuseduze, kulunga kwami kuseduze. Insindiso yami iphumile, zingalo zami ziyakubahlulela abantu bami bazalwane. uNkulunkulu yokusilahla engathandi, uNkulunkulu yakusilisa emlileni ongacimike engathandi. uNkulunkulu bazalwane uyakusilahla ekhala, athi kanti wayokwenzana emasontweni, okhomba ukuthi bazalwane ayimayilana namasonto, noma ngasonto abazalwane kodwa ukulunga kungekho. Uyosilahla ekhala uNkulunkulu. Ethangani wena ubufika, wena waba nenhlanhla, khona abantu engathi bhekani kubo, khona obamdlovu engamemezela ngathi bhekani kubo, ake nibukeleni komama Mkhozi inkambo ngathi bhekani. Wayitshela ukuthi hayi bagula vele sisilihle. Kwasilahla kukulunga, kukhala, ukhala. Abazalwane kuyobe ngemnandi, abazalwane usuku lisondele bazalwane. Ngizomemezela ukuthi usuku le rapture selisondele bazalwane. Bazalwane izigi ziyazwakala, kuyazwakala emhlabeni wonke. Yonke into esiyibonayo nesinyakazisayo athi kwenye indawo kusazoba kanye. Nginyakazisa amazulu, kungemazulu kuphela kanye nomhlaba nakho konke okuzamazisekayo. Siyanyakaza izinto manje, kusondela indoda yokulunga nje. Siyanyakaza izinto manje, siyanyakaza nalokho kukujikele, vele bengekuhlale ngakujikele. Kuyanyakaza nje, kuseka zonke izinto, kuseka zonke izinto. Athi nalokho kumayo, umthande isonto usencwadini yamaHebheru, athi ngokuba lokho kumayo kume kuze kube phakade. Esokulunga sinyakaziswa izinto, angikwazi ubambelele kuphi. Mhlambe le nto olunga obambelele kuyo kwesinye isikhathi lokhu uhlupha abazalwane, uthi abazalwana ke ningithandaziseni nakho futhi sekungihlupha. Angani into enyakazisekayo leyo, into ezondlula ibingeke ihlale inganyakazi. Kodwa wena mawunganyakaziseki, bakunyakaziswa abantwana bakho, awutholakala unganyakazi. Uthi mntana wami uzonyakaza wena, mina ngizukunyakaza. Makunyakazisa umnyeni wakho, uthi umnyeni wami uzonyakaza, mina ngizukunyakaza. Makunyakazisa ifamily yakho, awuzwakali nawe uthi hayi bafethu umndeni wami awuyifuna insindiso, uzwakala unyakaza. Anyakaza izinto ezinyakaza, anyakaza izinto ezinyakaza. Kusale, kusale ukulunga, kusale. Angani ukulunga wena, wena unyakaza kanjani? Unyakaza kanjani wena? Abanyakaza abantwana, hayi bazalwane ngicela ukukhuluma nomuntu. Abanyakaza abantwana, usho kahle uthi bantu abami anangihlukanisa noKristu, mina nyakazani nodwa, ngoba sonke siyazoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Silande ngakuba kuhle noma kubi, sazolanda abanyakaza okuhle. Mntanami uyanyakaza, nyakaza kuhle, nyakaza. Abanyakazi nganyakazi mina. Bapha abantu abangezukunyakaziswa, bapha abantu abazothi mntanami nyakaza wedwa. Bazalwane kuke kunyakaza umndeni, awunyakaza umndeni. Bazalwane vele ngokwenyama siyinyama vele, uze umndeni unyakaza. Uzuthi na umndeni ufuna ukuhamba nokulunga kwambazalwane, na umndeni uzokwenza ukubulunga ngoba sekushiyo kuthiwa kuseduze kungakufika ukulunga. Nakho umndeni uzongenza ngisale, unyakaza umndeni. Yokuhlala unganyakaza izinto ezinyakazayo.
bafethu ubani ozophuma namhlanje athi nyakazana wezinto ezinyakazayo uthi unyakaza umndeni uthi uyagula ke manje wena beqala benza lento abayenzayo ekhaya bekuvukela emsebenzini uthi nyakazana bafethu mina ngithola into unshakable ukulunga kunyakazeke nyakazane nxokozelo yenu nyakazane nenhlebo yenu nyakazane ufika abantu behleba uthi nyakazane kuyeza nje ukulunga kuseduze nyakazane nenzondo yenu nyakazane namagqubenu nyakazane nezintozana ekhaya ekuthiwa ngeke sisuke kuzo nyakazane zizonyakaza azikusala zizonyakaza intozana ekhaya zizonyakaza awuyathanda uthanda zizonyakaza ngiyakhuluma phela zizonyakaza intozana ekhaya khona inkosi engeke ukunyakaza abazalwane khona yini ofuna ukulunga khona yini ofuna umuntu engeke ukunyakaza ayinyakaza izinto uthi ziqhinge ziyakungihlalela zilindele umkhono wami izwi lenkosi lithi imvelo yabubulela ungibula kwabantwana imvelo bazalwane ngoba sikhala ngezulu kangaka nje kwesinye isikhathi sike sitholakala nathi singabazalwane sifakaza laze lashisa weselishisa kakhulu ke manje abazalwane imvelo angani yabubula ithi kuyoze kube nipha bokulunga leli zulu elina kangaka nje bazalwane abaqonda abanokulunga bayazi ukuthi kuyanyakaza okunyakazayo khona inkosi yokulunga iyashimbela isikuyoze kube nini ufuna ukubona abantwana bakaNkulunkulu ufuna ukubona into enganyakazisa ufuna ukubona into unshakable kwesinye isikhathi usukhala kakhulu sengisiza umzalwane ungazone ubabaze wezwakala kwathiwa ke lina uthola umzalwane ebambe kanje kufenisi laze lashisa wemakhelwane kusho umzalwane babaze engaqondi ukulunga ngekho sibona lona manga elithi kunetha nje kancane awazini ukuthi ibubelela wena ukuthi kufika ukulunga kuwe awazini awuqondini ukuthi ufuna ukulunga nje kuwe masuqonda uthi inkosi uzongikhumbule inkosi yami uzongikhumbula ushe njengeselelesi esasibethelwe siphambaneni siqonda ukulunga esasibethelwe kanye naso bazalwane saqonda lesi silelesi sathi inkosi uzongikhumbula bethi bebabaza uthi ngikhumbule inkosi yami ukhala endlini bese unezinsizi hayi mzalwane ziyamshuka ufisa ukubuyela emuva kanti ukhalela into ethi ungikhumbule inkosi yami uthi ungikhumbule inkosi yami makuvela ukulunga weNkulunkulu ungikhumbule makungaphuphi nabaphuphayo makuvela ukulunga akongikhumbula khumbule bapha abantu abazosho njalo bathi uNkulunkulu ungikhumbule uzila ngasishisa ngendlela ongazuyizwe kodwa ungalibabaza uthi ungikhumbule inkosi yami ungikhumbule bapha abantu abazosho njalo abazalwane ubunyama bufikile ukuhla abazalwane kusifikile sekuyantwela Jesu ngikhumbule inkosi yami bapha abantu abazothi ngikhumbule khona izinto eziqeda ukulunga kimi khumbule inkosi yami bapha abantu abazosho njalo bathi sometimes ngiyalunga manginebandla yalunga mangibona abafundisi yalunga mangihamba nabaye esontweni ungikhumbule inkosi yami ungikhumbule bapha abazosho njalo ungikhumbule
abazosho njalo sesiyakhuleka ngokubulunga kuseduze sesiyathandaza egameni likaJesu. Bapha abantu abazosho njalo lingaphakama yini ibandla, bapha abazothi Nkosi uzungikhumbule, izinto ziyanyakaza izama ukunginyakazisa nami, fisa ukuba unshakable, fisa unganyakazi. Abazalwane izinto ziyanyakaza, ngicela ukuthandaza nabantu abathi ngifisa unganyakaziseki, ongikhumbule Nkosi yami. Bapha abantu abazosho njalo bethi Nkosi uzungikhumbule, khumbule Nkosi yami. Ngiyanyakaza, ziyanyakaza izinto bazalwane, ziyanyakaza, ukulunga kuseduze, ukulunga kuseduze. Khumbule Nkosi yami, siyathandaza.